Manini bafethu, ake silungiseni nakho ukukhuluma. Usephejini lo muntu, uyamfollow, mara uyamzonda, amfuna la ahambe khona. Uphumelele lo muntu. Wena uphumelelanga, awukaphumeleli. Awunalutho nje. Ufanele nami. Uma ephosta uyamthuka. Ayikho neyodwa into echazayo ngayo. Uyamthuka nje kuphela. Yiyo nje into oyenzayo ukuthi umthuke kuphela. Bathi yaposta emthuka, athi yaposta emthuka, athi yaposta emthuka. Yonke into ayikho into akayiposta ayithandayo. Le namba yama-followers akanayo imnikeza something. Nawu khona kulawa ma-follower lawo. Yazi ukuthi yini inkinga yakho? Udomo. Inkinga yakho ise-upstairs. Udomo. Njengoba udomo nje, uhlulwa ngisho nawukubona ubizo lakho ukuthi kahle kahle wena umthakathi. Wena ungumthakathi wena. Umthuka nje ngoba uphethe umhobholo ukuthi omunye umuntu uphumelele. Wena awuphumelelanga. Inkinga yakho awenzi lutho wena. Awenzi lutho okusiza wena. Ubhizi nokuthuka abanye abantu. Ungena ku-social media uyothukana nabantu. Ufunani ephejini lomuntu ubumzonda? Yini? Uyabe ephejini lomuntu omzondayo. Ufunani ephejini lomuntu ubumzonda? Uzole nje just ukuzomthuka, yonke into ayisho wena uyibhekisa le. Yonke into ayisho uyibhekisa le. Yonke into ayisho against yonke into akayenzayo. Kodwa usephejini lakhe. Uyamfollow. Yazini? Uright udomo unjalo. Ngoba mangeke kwenzeke ukuthi uyalithola ubizo lakho uyazithola kahle wena ngumthakathi umthakashana ndini. Uzosinika inkinga. uNkulunkulu right ayivale ingqondo yakho ivaleke nje uyivalekile nje ayigcike ngci igcike ngoba wena ungumthakathi. Uzosinikeza inkinga wena kusasa. Uright udomo unjalo. Domkopo.